mase sekufikwe la akufani njengoba usuku ucabanga, akufani nje ubusuku ucabanga. Ngisho ingane yakho mayifika iphethe ifoni ongayazi endlini awube worry ukuthi why le foni uyithathe ngoba kuyenzeka ukuthi uthi mina njengomalume ngipha umshana wami ifoni engiyithole enkunzini. Umshana wami ifoni yakhe ayithatha ayiboleka ingane yakho kanti ifoni ine-slow tracker. Ifoni mayi-trackela kwakho manifika nifike niboshwa nonke nibadala. Ifoni yasho ukuthi yatholakala endlini yomlungu afika abulawa isalukwazi somlungu. Icala sekweleni. Be careful ngani zakwethu. Yekelani ukuhambe nishare amanamba wenu nabantu abama-Nigeria. Ama-Nigeria akwazi ukutracker hack inamba yakho to the point ukuthi easy yoveza ama-bank details wakho bafraude ngento zakho ama-millions and millions. Kuyofika sekufika ama-hawks kuwena kuthiwa usuntshontshela inkampani eso-13 million bese uyaboshwa uboshe into ongayazi. Umthetho wase-South Africa-ke ngani zakwethu niyawazi unjani untekenteke. Uyalala ejele ungalenzanga icala. Ibani careful. Hlala kwakho, enjoy lelo kabishi nepapa la kwakho, ubonge ukuthi uNkulunkulu usakuphenje impilo. Mina njoba ngilele kanje ngifise ngathi ngathola ngisho ithuba lokuhlala emgaqweni, ngibe umalunde emgaqweni. As long as oba ne-freedom yokujump irobot to another robot, yokuzwa imvula mayinet, yokunyathela umhlabathi, ngihalele lokho nje. When we undermine, when ubone ngathi impilo yakho ayikho fair, guys, noma ungaba nama-million noma ungaba nani, as long ungenayo freedom uyafana umuntu ofile. Noma ungaba nama-million noma ungaba nesenti, uma sifile singcotshwa ngendlela eyodwa. Akekho noyedwa okhupha ngekheshi ayezulwini, sonke singcotshwa emhlabathini. Bonga lokho nakho, noma uyi-security noma uthisha noma unesi, myeko ka-Transnet. Bonga lokho nakho ngoba wahluleka uku-appreciate lokho nakho. Kungenzeka ugcina uzohlala kanje njenganami. Nami zikhona izinto ezinhle ezenzeka ekukhuleni kwami kodwa ngizange ngazi-appreciate. Ngabona sengathi impilo ayinalo iqiniso for mina. Khona abantu abaphumelelayo, ngafuna ukuyophumelela ngenkani. Ngangena ejele ngaluza konke, kumanje nginalutho. Uma ngiphuma ejele kuyobe kuyiteku nejini nesikipha engobe ngikugqokile, ngiyobe ngingenalutho. Bongani lokho eninako. Izikweleti niyohlala ninazo, nokhokho bethu nomkhulu bethu nobaba bethu nomama bethu bafa benezikweleti. Asoze saze sahlala impilo singayikweleti, kodwa ngoba une-freedom ukuthi baba ngiyabonga. Bongani lokho eninako bantwana basekhaya. Kubaluleke kakhulu lokhu nje, lokho kubuka phambi kwamehlo akho. Uyabona nje ubusakwazi ukubona ingane yakho idlala, uthi Nkosi ngiyabonga. Ungakufuni ongaphezu kwalokho ngoba ubazi laba bana ukuthi bakuthola kanjani. Bonga lokho nakho. Ejele akiwa kuyohlala isonto elilodwa, uma kiwe ejele kuyohlala iminyaka. Ukuhlupheka kwasejele akukho kufana nako. Umhlaba wonke jikelele angicabangi ukuthi khona ukuhlupheka okufana nokwasejele. Ukuhlupheka kwasejele akusikona ukuhlala ushawa every day, kodwa ukuhlupheka kwasejele izimo ophila phansi kwazo every day. Njengoba ngikhuluma nawe manje nje, anginaso isiqiniseko sokuthi kusasa ngaphinde ngikhulume nawe. Ngisengahamba manje ngiyogeza ebathroom, kuvele kufika omunye umuntu nje athi ungibukani wena sifebe. Ngithi mfethu ungazongijwayela, ngikubuye ngikubuka kuphi, avela adonsa umbese angikwazi angibulale.
siphila ngomusa kaJehova every day because sihlangahlangene nabantu abaningi waseMalawi, waseMozambique, waseBotswana, waseKZN, yonke uhlobo lohlanga lomuntu lukhona ejele, yonke inhlobo yombulali, yonke inhlobo yomdlwenguli, yonke inhlobo yesigebengu isendaweni eyodwa. Le mimoya kunesikhathi la ithula khona, le mimoya kunesikhathi la iphakama khona. Ingakho sometimes ukuthiwa ejele kuyaliwa waya. Ingakho sometimes ejele uzokuthiwa kudlalwa ibhola kuthulakele. Imoya isuke isehlile, inesikhathi lapho iphakame khona. Umoya kaNkulunkulu kuphela. Angilona iqhawe ngoba ngiphila, kuningi esengidlule kukona, kodwa uNkulunkulu lokho engiphephisile nje. Ngiyobonga mhla ngiphume ngesango, ngiyosho ngithi ngiphumile ekuhluphekeni. Okwamanje anginasiqiniseko. So wena njengoba uselapho ngaphandle unethuba lokuthi ungakuprevent ukuzala. Njengoba namhlanje kuyisonto kuyodlala amagame amakhulu oPirates noChiefs, ngiyanazi niyophuza niyophapha niyenza zonke izinto. Ukugade lokuphapha kwakho kungakufaki enkingeni. Ukugade lawo mantombazana uyophuza nawe angakufaki enkingeni. Ukugade labo bangane abakushushisayo kumanje abathi sheshisa mfethu akwaqedi namanje, kungabe labo bangane bathunyelwe uSathane ibona bayokufaka enkingeni. Bheka la uhamba khona, bheka indlela zakho. Uma unayo indlela, pheka kamnandi nowakwakho osuku naye, nibukele ibhola. Noma ulandele omngane wakho yedwa, nihlale phansi nibrayi inyama ejardini nibukele ibhola. Inkinga uyobe uzi-avoidile. Kodwa ukugijima emgaqweni nokuphapha, ukureva imoto, ukuspina imoto, ukujayiva, ukwenzani, kungenzeka ulale ngaphakathi. Ijele everyday liletha abantu abasuka ezulwini, basuka lapha emphakathini. Monday khona bazofika, namhlanje khona bazoboshwa. Kungenzeka ukuthi nawe uzobulala. Leyo mali ekuthiwa iYolando, leyo muntu ekuthiwa mbulala unikezwe imali, leyo ndoda othi ufuna ukuyibophisa ngoba wena phuma kuleyo nto. Phumani ngani zakwethu kulezo zinto. Phubali kulezo zinto. Phumani kulezo zinto. Bonga lokho nako. Lelo pholo ithi Nkosi ngiyabonga. Bonga enamoto kulungile futhi. Loyo mxhaso ubonge. Lelo room oliqashile ithi ngiyabonga. Leyo mfazi onayo ithi ngiyabonga. Ungam-undermine. Ngoba uma ufika ejele ubuswele ngisho iphinti. Ejele ubusuthenga ngisho iphinti ngemali. Lo mdelela namhlanje umbone sengathi akekho entweni ngoba ukhohliswe lezikintini uzibona emgaqweni emamole. Uyoswela ngisho naye uma ufika ejele. Uyobe sowufuna ipaint, just ukuthinta ipaint. Mhlazane wafika ejele. Guys, ngiyabonga. Bekwamona amazwi ami lawo kuyisonto namhlanje. Nizophuma nemasontweni, niye endaweni ezihlukahlukene. Abanye bayobukela amabhola, abanye baye emaphakini bayophuza. Bekuyiwona amagama amenginishiya nawo lawo namhlanje. Bheka indlela zakho zambayo, zingakufaki ukugibeni lasenkingeni, zingakuthathe zikulethe la sikhona. Ungezwe ngabantu bathi kusehotela, ungezwe ngabantu bekutshela ejele baphila kamnandi bageza mahhala. Ngiyakutshela mhla wangena uyoyikhuluma le language engiyikhulumayo. Nami mangakangeni ngangiphila njengoba nawe uphila, ngangiphapha njengoba uphapha. Ngiyabonga bafowethu, nibe nosuku oluhle. uNkulunkulu nonganibusisa. Abafake something le account yami, ngibonga kakhulu, kuyongisiza lokho. Ngiyaxolisa ukunishiya, kumele nginishiye phela siyantshontsha. Ayivumelekile nale ngiyiphethe. Nami ngisenze icala phezu kwecala. Kodwa ngoba icala lami ngilenzela ukusiza wena kulungile. Kodwa nje ngiyabonga. Ozwile uzozwa,
ongezwanga uyofunda ngephutha naye. Nami khona babengitshela angibalalelanga, ngafunda ngephutha. Mhlambe nawe uzofunda ngephutha, kodwa ngikufiseli ukuthi ufunde ngephutha, ngikufisela ukuthi ufunde ngamazwi wami. Kulungile-ke ngane zakwethu, nibe right, nibe nosuku oluhle, bye bye.